Bantwana abahle basezulwini. In the Ngisukuma Benkhulu, nokubingelela isihlalo esihle sasezulwini, iNkosi Nyazi lwezulu. Ngibingelela amakhosi, abafundisi, abavangeli, abashumayeli, nabakhokheli nehamedi likaThixo, ayibongwe iNkosi. Bantwana abahle basezulwini, ngimfishane ngesiqu, ngizawuphinde ngibe mfishane futhi nakulo msebenzi enginikezwe wona kaNkulunkulu. Ngizawucela ukuvula umsebenzi omhle wasezulwini ngesihlabelelo sika 59. uNkulunkulu usengicela amabili noma amathathu amazwi engizowabeka phakathi kwemzwa ongcwele omhle wasezulwini kumkhandlu bese ngibuyisela umvuli inkonzo osiphe ithuba loba siguqe ngosuku olukhulu lwesikhumbuzo sikaBhombela. Nkosi yomusa, ibanga kimi Jehova oyingcwele, makhulume wena nezindlalifa zakho ezinhle zasezulwini. Amen. Nazaretha oyingcwele, awumusa Nkosi enkulu esebuhleni bamaNazaretha. Nkosi iba ngakithi. Susa Nkosi. Boleka Nkosi ukungcola kwakho. Uhlale Nkosi ukungcola kwakho. Khulume wena Nkosi ngendlela ofisa indlela yasezulu. Bantwana abahle basezulwini umsebenzi omkhulu ebekade singawo okufunda umbhedesho wesabatha. Ithi enye indoda ngelinye ilanga ithi mafunda lo mbhedesho wesabatha ivesi nevesi ithi ivesi nevesi ithi uthi mafika isikhathi lapho kufanele kuvulwe khona inkonzo iyasukuma le ndoda iyaguqa iyabuza kumfundisi ithi ngabe mfundisi ingabe ufuna ukuthini awezwanga lamazwi ebekade efundwa yilo mfana uthi umfundisi ngwazwile ithi ke lensizwa ingabe lamazwi abekade ekhulunywa lo mfana uyawaphikisa na uthi umfundisi angiwaphikisi wathi pho ufuna ukuthini ufuna sizwe zomzi wakho uthi ngelinye ilanga uma ihamba insizwa yasezulwini sigiya ngobhombela abantwana abahle basezulwini umnikazi waleli bandla owehla nobukhosi basezulwini weza ebantwini wazoba umuntu ebantwini uma ihamba intamtakamayelisa iguda intaba ishumayela ngezwi likaThixo ihlangana nenye indoda ehamba igibele ihashi ithi le ndoda eh hawu shembe uyangaphi na ikuphi lapho uyodukisa khona abantu uthi uNkulunkulu hayi yoshumayela ithi le ndoda hayi sesilifakile thini ivangeli lethu ngeke usalunga ebesiyadlula le ndoda ngehashi idlule le ndoda ijakadula ibaleka iphuthuma phambili ngoba bamkhulu uhamba ngenyawo uma ihambile le ndoda yangena komnye umuzi yabizwa le ndoda kwathiwa mnumzana woza siyakhulelwa lapha ekhaya yangena le nsizwa ithi mayifica lo baba ogulayo ithi hhayi lo muntu ngeke asasinda ngcono simenzele inkonzo yokugcina inana he ngeke asasinda lo muntu usuyahamba basimenzele inkonzo yokugcina yasiyasonta lensizwa yenza imikhuba yayo yaqeda yathandaza lensizwa ithe mayisuka lensizwa yasiyasuka yaphuma ithe mayiphuma iya ehashini layo ithe mayithi yafika ehashini layo ihashi layo langafuna lutho ukuzwa ukuthi onje kukhona umuntu ebekade ehleli emhlane kule nsizwa eyihashi ehamba eshumayela Yokwenama wena kangakanani Uma ngilibona ona lelo lizwe Iyangena ewubabamkhulu ingena kulomuzi ebekade lensizwa ekade akwenza khona inkonzo yokugcina uthi uNkulunkulu wena awuthunyiwe thina sithunyiwe sesiyomvutha thina Yafike yathandaza. Yathi bayithandaza baqede walulama umuntu wasukuma umuntu wayekade elele phansi indoda yayisinsuku zawo seyibaliwe emhlabeni. Uma le ndoda ibona insizwa isukuma ngoba sefikile ubaba mkhulu iyathula le nsizwa iyabona ukuthi hayi kubi sefikwa sezulwini uthi uNkulunkulu hayi wena kawuthunyiwe yimi engithunyiwe. Siyabuza ubaba omkhulu kwenze njani mnumzane? Mnumzane hawu leli hashi lami alisafuni ukuba ngihambe ngalo ngishumayele. Kade ngishumayela manje selilwa nami. Ubaba mkhulu hawu lilwa nawe uthi oh kulungile. Uyabuyela ubaba mkhulu ucela amanzi kulomuzi. Uthi akuze isigubhu samanzi. Siyeza isigubhu samanzi siza nengane iyeza isiphethele insizwa iyagijima iya kubaba mkhulu ngoba sevusa uyise ekhaya uyafika uthi uzane nesigubhu samanzi u20 liter noma u25 liter nendishi uyafika ubaba mkhulu uthatha indishi isiyaqojama yasezulwini ithi kumfana mfana thela lapha amanzi uyathela lapha amanzi usebiza ihashi Liyeza ihashi ulikhumula amatomu uyaphuza ihashi liphuza ezandleni zikababa mkhulu liyaqeda ihashi uyaliphulula wasezulwini uthi hamba uyodla ngoba engalazi ulimi lwehashi kodwa ubaba mkhulu wehla nazo zonke ilimi ezulwini. Zingakho wena owehla nazo? Zingakhi owehla nazo? Eh? Sikhuluma ngensizwa eyahlula oheqeba. Ah, mase ngathi abantu abanoheqeba la ungabona izinyanga zabo. Ah, uheqeba wakho uhamba kanjani? Ah, awusamkhokheli. Khuluma ngomuntu wasezulwini. Owayefuna udumo lwasezulwini. Owayeletha ubukhosi basezulwini. Owayene onezulu lasezulwini. Musa ukulala wena kusenkonzweni. Hawu. Uma ihamba into ngitaqabayekisa idlula komunye umuzi ithi mayifika khona ithola umame uyalima amabele wakhe engadini uthi hawu mama azamahle amabele walimayo uthi lo mama hawu nkosi nami ngiyawathanda amabele wami uthi hawu mntanami ucelani uNkulunkulu Wasiyakhohlwa lo mama ukuthi inkosi ngicela ungiphe insuku ukuthi ngiwavune. Base isuka insizwa seyihamba. Ngoba sayihamba nobaba mkhulu. Indlakudla kamanyamisa. Ehlezi esihlalweni sobukhosi namhlanje. Elalela amagumbi amane onke omhlaba. Uma ifika kwelakithi ithi uma ifika kwankosi uGumede ithola inkomo ifakwe icici lapha emakhaleni idonsa iketango seleyilimaza le nkomo eyinkomazi iluswa ziluswa insizwa yakwantombi kosikwayo uthi mayibuza lensizwa ilusa inkomo hawu mntanami le nkomo yini nifake ikati uthi hawu nkosi le nkomo ngeke ivume ukusengwa kanti yona yondla iy'ngane Siyazidinga ezokumbonga awuthina babisiwe Uthi ubaba mkhulu iyakhala mntanami inkomo ithi lento efakwe emakhaleni iyangilimaza. Lento ifakwe emakhaleni iyangilimaza Nkosi iyangilimaza Nkosi yamakhosi ngihawukele. Njengenkawu mntana wenkawu ade ikhuluma insizwa ukuthi zidla ifa lasezulwini. Uthi ubaba mkhulu hayi mntanami namhlanje uyayibiza inkomo ithi mayifika inkomo useyikhakha ubaba mkhulu useyikhipha leli cici elapha usethatha amafutha useyigcobisa uthi kulensizwa eyayilusele izinkomo uthi mntanami namhlanje lenkomo ngiyayitshela ukuthi uyothi uma ufuna ukuyisenga ungayifasi ngentambo uyofika uthathe ithunga mntanami ungene ngaphansi kwawo uyisenga. Unalo ikati kini? Unalo ikati? Unalo ikati? Wathi baba mkhulu akalifuni ikati. Kodwa ufuye ikati. Kodwa umnikazi wathi ikati akalifuni. Uma lenkomo yayithi mayizonqaba bese kuthiwa siyolanda umfoka uNtombi eyilusa inkomo. Ngoba ilizwi izwi lasezulwini. Hloko. Ingane eNazaretha. Okwathi makuthiwa mdumisele uJehova, odumiseka yahamba yayintweni zayo. Yathi mayihambile lensizwa yawubhukuda nezinye ingane yafikele nabanjwa ingwe. Uma seyibanjwe ingwenya lengane bahamba bawumikela ubabamkhulu, ngoba ubabamkhulu uzwa zonke ilimu zezilwane owehle nazo ezulwini, kodwa wena uyamphikisa. Uthi lengwenya uma imqinisa lo mntwana ifuna ukumbulala ngamanzi, athole kumhlophe phansi amaNazaretha athe yaca, iphinde imphakamise ingwenya imkhiphele phezulu. Ithi ngwenya mayimqinisa amthole athole kumhlophe phansi, aphinde amphakamise umntwana amkhiphele phezulu. Yasihamba into mhlathi kamayelisa shona khona. Yathi mayifika khona wabonakala umntwana, yabaleka ingwenya shona le, yabaleka ingwenya shona le, yabaleka ingwenya shona le, ilokhu ishilo eyasezulwini ithi mbongeni uJehova. Wayibizwa wasezulwini yeza ingwenya, yathi maseyifika yasiyamlahla umntwana ngaphandle. Sikhuluma ngalowo uNkulunkulu namhlanje. Uthi bayifika emzini wakwamkhwenazi uthola kunesalukazi nekhehla. Iyangena indlondlomsa izocela amanzi, ithi ngicela amanzi, ningiphuthisa amanzi. Sithi salukazi, hawu mntana mntanami, siyezwa mana mntanami, abadala abasavumi, wasiyasukuma, sasukuma isalukazi, sahamba sawungena endlini, sakha amanzi, sekhela ubaba mkhulu. Uthi uNkulunkulu, hawu nayithuma ziphi ingane? Awu ingane kasinazo Nkosi, zishone phawa zikho. Oh. Nifuna abantwana bangaki? Nkosi siphe. Siphe Nkosi. Abantwana abathathu. Nifuna abantwana abathathu, sifuna abantwana abathathu. Baze hamba nokha intambo zemzi. Bahambe kwaxotshelwa amagxolo omuzi alukwa enziwe intambo, abuya wawathatha babamkhulu wabopha amafinda amathathu, wayesephosela umama amanye, wayibopha amafinda amathathu wayiphosela ubaba, wayesathi hambani niyosithela ngehlahla ebese niyabhinqa. Ithe isibhinqile, sebebhinqile babuya, wayesethi uNkulunkulu uzonizwela, uzonizwa isikhalo senu. Nangempela bahlala belinda, babathola abantwana abathathu. Bathe masebatholile abantwana abathathu base bebona ukuthi hawu imhlolo lena, akekho unkosikazi owakwazala abantwana abathathu kulelizwe, oyedwa makaghinyisa igibade ukuze laba abanye ababili bazawuphila. Uma ibuya indlondlomsa enothando kaMayisa, ibuya iphinde ivakashela kulelizwe eyayikulo, ithi mayifika ithi hawu animiselani imizi umuzi wakwasibanibani nobaba wakhona. Bese uma befika uthi hawu ingabe lokho enanicele kuJehova anikutholanga na? Bathi abantwana awu Nkosi sakuthola. Bangakhi abantwana? Nampa Nkosi babili. Aphinde uNkulunkulu abuze bangakhi abantwana? Nampa Nkosi babili. Aphinde abuze bangakhi abantwana? Athi umakoti hey hey. Vuka wena. Hawu. Vuka. Ivuse wenkosi kade awakhe Hawu, kodwa ngasho cha Nkosi, sathola abantwana abathathu. Base bethi, Nkosi, lo munye akaginyisa igabade ukuze, Nkosi, bazawuphila laba babili, kodwa Nkosi babe bathathu. Uthi uNkulunkulu senonile, nonile kuyizulu emhlabeni nasezulwini naphambi kaNkulunkulu uqobo, ngoba uNkulunkulu uma wengake nika abantwana nani ngeke nithole lutho, kodwa uNkulunkulu wanikeza abantwana abathathu. Wasethi, hambani niyocela intethelelo, nifuna inkomo nembuzi. Bangakho esabalahla wena? Bangakho wabalahla? Bakhona bonke, eh, bakhona bonke. Udla usibele, kodwa abantwana balambile. Indoda engonde ekhaya kuthiwa yini? Kulo kuthiwa indoda engonde ekhaya, oh. Uthi ke uNkulunkulu, cha, nonile emhlabeni nasezulwini, ngoba uNkulunkulu wawungeke anika abantwana, wayengeke anika abantwana, kodwa wanikeza abantwana abathathu, ngoba ngangicela abantwana abathathu kuJehova. Ngiyaphuthuma. Ngesikhathi ubaba mkhulu efika kuleli zwe lakwaZulu, abantu babe nezinja, beyithanda izinja, babeyithanda abantu izinja, ngoba izona babengahlabi futhi. Isho njalo insizwa, ithi babengahlabi, kwakuvele nje insizwa phambi yozingela kuze kuzodliwa inyama. Kodwa kwathi mabezwa ukuthi izinja ifuneki kuleli bandla, bathi, ayisekuzwile Nkosi, yadlula into mhlawumbe, yabheka phambili. Yathi mayizwakala ukuthi nansi silapha eBeaufort West, iwela ibheke eBeaufort West, isuke eDR, asebakhumbula abantu. Kodwa kwakuthiweni? Awukwakuthiwa izinto ayifuneki. Omunye ibamba ngekata, khungela phezulu, omunye umgubhu umgodi, qiba uzongifica ngeclean. Kungakho nokugqibile, awugqibanga lutho, eh. Amadili, amadili akho ngekho. Awuthixo, Kwakhaninja, yathi, Inkosi, ngihawukele, nakhu lapha ngingenzele lutho, Nkosi, bengifaka kulo mgodi. Bangakho bagqibile, wena awugqibanga. Yafika indla mntathathi, ithi hamba, yathi, indodana kaMayisa, ngihawukele. Wathi, khuphani la bakho. Yatholakala ithi ekhipha, waseyithatha ubabamkhulu, wayigeza. Ngiyakwazi ukuba leyo nje yabe kwaphi inini nathi yathi ngiyagugula nje, kuthiwa umgugula nifuneki inini phambili nomgugu. Angiyazi le ndoda noma ifuyile noma injani, kodwa iyona edla ubhedu. Bhele 45 2 Bhele 45, khuluma. Sono kona lokho ukuphatha umuthi ngezandla zakho uyibona uyawukufa. Amen. Kusho uNkulunkulu, hayi mina. Ithi wena unohekeba wakho kuyisono ukuphatha umuntu ngesandla sakho, ngoba kunjani uyawunanani. Okay. Itheni insizwa kwanontanda bathakathi? Ithi namhlanje somkhombisa lo mnumzane okuthiwa nguShembe, uthi namhlanje elakhe elethuna lamanqamu. Iyasuka le nsizwa, iyahamba iyolungisa amakhathakhathayo. Ithi mase walungisile amakhathakhathayo le nsizwa, iyahlanganisa. Ithi mase lufika. Udumo lwasezulwini iyathumela lensizwa, ithumela ngezulu ukuthi malishaye ubaba mkhulu. Yasiyaphuma indlondlomsa kamayekisa, thwele ehlafuna imhlathi ngaleso sikhathi, thwele ehlafuna imhlathi igaya. Batho baba babe ngabafana ngaleso sikhathi belandana uphungo elihle lasezulwini. Uthi walibuka kabili, walibuka kathathu, uthi wangena endlini waphinde waphuma, yaphinde yathumela insizwa, uthi walibuka kabili, kabili kathathu, wangena endlini. Uthe mase ithumela okwesithathu lensizwa, kuthiwa yalikhomba ngomuno eyasezulwini. Kuthiwa umuzi wale ndoda yayisentabeni, kuthiwa kwavele kwasuka kwavuleka umgodi, kwathi mbo konke phansi. Yabuya sizokhala, awu Nkosi, awu Nkosi, bengingazi. Wenza kahle wena. Zibuze, wenza kahle. Zibuze, wenza kahle. Asizelanga la ukuzojabulisa imphefumulo yethu, kodwa sizokhulekela obaba mkhulu abahambe bangabonanga lokugcwele basezulwini. Uthi ke uNkulunkulu wayigeza, yawuthathwa inja, yakhishwa emgodini, yahlanjwa, yasiyathathwa lenja, yayiswa ekuphakameni. Uyabona ke umuntu make walunywa inja la eNazaretha, noma wakhodwa inja, akasahlambulukanga, sekufanele ahamba. Awunjalo umshumayeli? Eh? Ngingathi umshumayeli usho lokho. Akunjalo umshumayeli? Eh? Oh, uthi umshumayeli kunjalo. Kuthiwa lenja yayihamba ijikajika lapha, sewuyabona ke nawe abantu mabeyiphepha. Suphepha inja nawe. Ngoba ilethwe uShembe, ingumhlambuluko. Make yakunuka nje, yakukhotha, usuyaphuma usangeniswa. Thixo wami, dwala lami, dwala lami, wena ungikhohlwe ngani? Hey, Siyacela Nkosi kube iphunga elihle ukudumisa kwethu Nkosi kule ndawo yakho Nkosi engcwele. Ingcwele le ndawo. Singene Nkosi sinemithwalo yethu. Sayishiya ngaphandle kwesana. Sangena Nkosi sazofuna ukuphila. Sipheke guqabadele mthunzi. Nkosi yomsa, ngingumntwana omncane. Ebekade Nkosi ungaphele khona. Sekuphelile. Ngicela Nkosi uthi lapho engishelele khona njengomntwana omncane. Uthele Nkosi umusa ngoba unomusa. Uthi lapho Nkosi sengenze kahle Nkosi. Ungandise. Khumbule Nkosi obaba mkhulu bami, balele Nkosi eduze. Uthi umuntu omhlaba. Idalwa zasekhabo baba, zasekhabo. Nkosi. Uqha kwami Nkosi kubalele. Ungenze nami Nkosi ngikuthanda. Ngilele wena Nkosi. Emva kwezwi lakho Nkosi ngihleli sizwe. Nkosi busise lizwi. Amen. In the Bankulu. Ndabankulu. Ndabankulu.